Asiphinde sibingelele kuba bukeli be-Transformation Live. Kunento engifisa ukukhuluma ngayo engangayibona yenzeka lapha ePretoria eFreedom Park, but kunendawo angisazi ukuthi inendawo esasilele kuyona lapha. Angithi umuntu nje ubehamba nje uhamba buka izinto ezinye izinto esesikhulume ngazo hambe sibuka endleleni la isuke sihamba khona. Ngake ngafika lapha na bekuyinini bekumhla ka-30 August kushuthi safika ngomhla ka-29 ngoba kwakuyi Friday sizovuka ngakusasa siye lapha eFreedom Park. Sake safika lapha ngihamba nezinye insizwa nje siya ku event yama-SADMA yama-nominations ama-SADMA. Sasilele angisazi ukuthi yini le ndawo lesasilele iduze kwayo a guest house. Uma sifika lapha sibhukhile in advance, masifika lapha sifica kuyaphithizela ngoba safika around 8-9 so sifica kuyaphithizela ngendlela eyisimanga, kodwa futhi manje kugcwele izingane nje ezincane, ingane ngathi izingane zesikole. Ngayitshena ukuthi mina kukhona kushuthi kukhona isikole esivakashile silelela. Kuyaphithizela kugcwele. Sifike ke singene emarumini ethu ke thina. Amanye ay downstairs, amanye phezulu. Sihlukaniselane ngoba sasi team nje around sasila ku 11-12. Sihlukaniselane ukuthi ubani abazolala la ubani abazolala la. Silala nga 2-3 kwamanye ama rooms. So uma sisendawonye negenge sisayichillaxele nje before silale, sisahlezi ndawonye nabakwanye ama room nabahlezi kwamanye ama rooms besasisendawonye la. Kunento engangiyikhuluma nje kushuthi bengilalele. Ithi masahle indawonye kanjalo lo msindo weingane ngatheze isikole uyaqhubeka uyanda kugcina sengathi kuyaliwa la phezulu upstairs. Kugcina sengathi kuyaliwa nje maze kunempi ebese siyenyuka enye igenge iyo check ukuthi kwenzakalani amakulu abantu silamule. Inyuka enye igenge sigcine ke manje sigcine sesinyuka, yabona, sigcine sesinyuka sonke ke manje siyo check ukuthi kanti kwenzakalani. Uma sifika lapha ziyalwa izingane. Ngikhuluma ngengane ezincane nje ezilala ku 15 years 14 17 ngoba ezinye sagcina sesizibuza. Mangifika lapha ziyalwa izingane uma sesithola udaba lonke zingane zamantombazane lezo 14 zingane zamantombazane zo 14 zihamba nomfana oyedwa, umfana omncane ngaloma ne-18 years 17-18 lapho 16-17-18 lapho nje zihamba nalomfana omncane. Lo mfana uyo ibhukhele babhukha ama rooms awu 3 kushuthi uye lo mfana nalezi ingane zo 14. Kulezi ingane zo 14 kambe yini le ndawo man, ngikhohle igama le ndawo esasibhukhe kuyona, kwakuthiwa angazi noma iSafari noma iSarafina noma yini guest house. Kulapho nje kunosara, angazi noma uSarafina o Safari bani, kodwa nje kunento kanjalo guest house. Uma sithola lo mfana kuthiwa ubhukhe ama rooms awu 3 kulamantombazana awu14 uneyintombi zakhe zo 3 intombi zakhe nomfana mncane ngathi uphunyelwe imali kanina, angazi imali kamama wakhe kanjani ngoba wagcina evumile naye, kodwa asikwazanga ukuthola ithuba sokuthi sikhulume naye simbuze. Kwagcina kuvelile ukuthi sesizwa ngegenge eyayikhona lapho udayi lo mfana uphunyelwe imali ngathi nguye omdala kumama wakhe, angazi imali yokushona kanina wayese iyona le yayiphethe. Ubhukhelela amantombazane zingane afunda nazo esikoleni
uyibhukhele lezi ingane intombi kushuthi intombi yakhe ibiza nabangani, intombi yakhe ize nabangani, intombi yakhe ize nabangani. Bese kushuthi mayifika la bese zilwi intombi, akulwi izona ke manje intombi zakhe, kulwenye intombazana, kulomunye umngani obephethwe intombi yakhe, umngani ulwa nenye intombi yakhe, umngani ulwa nenye intombi yakhe, bayalwa manje ngathi lo mfana njoba kuphithizela nje, ziphuma ingane ziyothenga utshwala ngaphandle, ibuye ziyothenga ukudla zikuphithizela, lo mfana usesale walala nomngani wenye intombi yakhe. So kubangwa lokho manje intombi lezi zakhe zithi zona ayinankinga, seyicasula ukuthi lo mfana uselale nomngani ohamba neyodwa yeintombi zakhe, azililwanga kanje izingane. Le ngane yavele yathi yona le umngani yavele yathi yona ikhala ngokuthi manje ishawelana ngoba yona iyamthanda lo mfana lo. Yangithinta le nto ngayibhala ku Facebook ngathi yazi bafethu khona imhlolo engiyibonayo la engiyibonayo la eFreedom Park. Ngiyichaza ku Facebook njoba ngichaza nje, ngabona abanye becomment abethi no ayi izwe lifile eGoli, izwe lifile ePitoli, izwe lifile, but ngiyayingamvumeli umuntu osho njalo, ngiyayingamvumeli umuntu osho njalo uthi izwe lifile endaweni ethile. Ziyafana indawo manje, seziyafana indawo. Kodwa ke iconcern yami eyokuthi yini esingayenza ukuvikela izingane kubantu abanemali, noma sisebenze sonke sibe nemali. Mhlawumbe into engcono kungaba ukuthi sifundise izingane zethu isencane ukuthi imali yenziwa kanjani, ngoba lento yemali ilimaza iliqedi kusasa lengane. And ngikhuluma lento ngoba nathi sizele, futhi ukungayikhulumi kwethu ikhona okuzokwenza ukuthi ibhebhetheke phambili. Fanele sibe nezingane zamantombazane nezabafana, kodwa especially zamantombazane ngoba izona ezifragile. Fanele sibe nezingane zamantombazane ezizothi mayikhonjiswa imali noma ngabe ubani ithi ngiyabonga, ngeke ngikwazi ukuya lapho, noma ibonge ngoba nayo inayo imali, ibonge ngoba nayo inayo imali, noma iyazi ukuthi ubaba noma umama unayo imali. Ingabongisi ukuthi iyabonga nje ubizwe kuthiwa ibonga, kodwa ibonga ngoba iyazi ukuthi lesi sidingo engasenza ngale mali inaso nayo, inayo imali yokusenza isidingo ngaphandle kokuthi iziqomele yamfana. Uyabona into engayibona lapha, futhi ngabona ukuthi ngoba salala thina sasikhathele sabuya sazolala, salamula nje sabuya sizolala, ngabona ukuthi going forward lo mfana usazoqhubeka lale nabangani balezi ezinye intombi. Angithi intombi iyodwa yayiphethe about 4 or 3 abangani njoba zigcine sezu14 nje. Kunentombazane eyayiseduze kwakhe lo mfana engazi ukuthi umngani wakhe, yona nje yachaza ukuthi yona iwumngani kalo mfana, ingathi ayihambi nakubangani, iwumngani, yenza isiqiniseko sokuthi lo mfana lo makukhona intombi ayifunayo, la makukhona ingane ayifunayo la uyayithola. Ingathi wayekhonzile lo mfana le ntombazane, makukhona ingane nje ayifunayo uyayithola. Angazi ukuthi yini esingayenza, ngathi lento ngizokhuluma ngayo la ngoba iyona into ebulala isizukulwane sethu. Angazi noma singafundisa izingane zethu ukuthi imali yenziwa kanjani zisencane, futhi angazi ke singayifundisa kanjani ngasiphi isikhathi kule education system yethu egcina izingane zethu esikoleni zibe endala ziphume esitili ingazilutho. Isystem ke khona leyo esingesikwazi ukuthi sishintshe nje overnight. Njoba ngikhuluma nje ukuthi lento ngiyikhuluma ngoba ibalekile. Sekukaningi siya isibuke izinsizwa nezintokazi zivela kuneshow edlala kuMoja Love lapho ekuthiwa iBreed. La khona kuvela abantu abehlukene ababhubhudla imali. Lapha na ku iBreed ngeke ngibone akuveli umuntu odle 100,000 lapha. 100,000 ushintsha. Ngikhuluma ngabantu abadle 10 million,
20 million, 27, 30 million umuntu ayidle leyo mali within 4 years or 2 years kuphele kanjalo. Uma nganza kwethu singayikhulumi lento singa uyazi ukuthi abanye bayibebuke iMoja Love, bebuke iBlueit, kugcine lapho nje, bebuke behleke bedabuka ngaleso sikhathi kuphele lapho. Kodwa kufanele sicabanga ukuthi kanti yini thina abantu abamnyama sibe nje, yini yenza ukuthi thina angikholwa ukuthi abelungu bavela kuleya, angaze ngimbone umlungu, angazi noma bavela yini, kodwa yini esingayenza, uyazi lento yenza ukuthi sihlale sizigqila zabelungu, ngoba thina uyazi ukuthi thina umuntu omnyama ono 4 million, ono 6 million awusebenzile, one potential yokuthi awandise bo 7 million, 8 million, lo muntu simthatha sigcine sisithi uthwele ngenxa ukuthi imali asiyijwayele. Yini ke singayenza inganza kwethu ukuthi ke siyeke ukuyovela lapha kuyiBlueit, ngoba ayikho into enze, uyazi ukuthi nawe nje ubuhleze ekhaya ungeze ukujula ngalombuzo, uzobuka nje bese udlulisa. Ngelinye ilanga uyokwehlelwa inhlahla ivele nje uthola 16 million 2 years down the line awusenawo lokuthi suvele kweIBlueit, kade ungalindele ukuthi uyovela. Yini esingayenza ukuzama ukuqeda lento, ngoba ihlasele thina siyindlela enikhomba ukuthi sinenkinga, abelungu ba capitalize ngale nkinga yethu leyo, ukuthi nje sazi ukuthi asifanelwe imali thina. Uma sike sayithola iningi ngifuna siyibhubhule, uma umuntu esebenza kanzima ebenemali bese kuthiwa yini esingayenza thina ke sijwayeza imali futhi singayebi, njoba siyayisenza nje uhulumeni, njoba ubona nje abantu abamnyama sisemandleni, kodwa ayikho into enziwa kwetshiwa imali nje kuphela. So yini esingayenza ukuthi sijwayeze ukuba nemali, noma sijwayeze ukuphatha kahle imali, ngoba ubuhlungu lento yokuthi uvele uthola ukuthi umuntu wayenemali esehamba efuna u2 rand edolobheni ngakini, kube ukuthi nje niyamhleka kuphela, ukuthi wawubheke wadla imali awubheke, kodwa ayikho indlela esicebisane ngayo ukuthi uma kwenza kwehlelwa inhlanhla imali ekanje wenze njani. Asikwazi ukumsola lo muntu singazange simcebise. Ngiyafisa inganza ukuthi ke siyicabangele ukuthi yini esingayenza, mhlambe nabantu abakwazi ukuphatha imali bengasiluleka ukuthi yini esingayenza ukuze singabantu abamnyama ke siye ukuvela lapha, ngoba kuyihlazo, akulona ihlazo lomuntu ovele lapha kuphela, kodwa thina njengabantu abamnyama sigcine sesibhixeka sonke, ngoba uma silokhu kuvele thina lapha kukhomba ukuthi emqondweni wethu kukhona okungekho kahle ngeimali. Siyabonga. Uqeda lapho ukuthi nawe makukho noma maziyo noma ngabe wadla imali ngezwe ukuhleleni uzokuhlela nawe story sakho khona ngifuna ukuza ngakho. Okay. Futhi enye into ngiyazi ukuthi enye into yenzeka kalula makusuke kukhuluma umnikazi wayo. Uma nje makukhona mhlambe nje makukhona owakwahlelwa lesi simo, mina ngiyas-understanda mina, ngoba ngiyayazi imali ifika yenzeni empilweni yomuntu. Uma kukhona wakwahlelwa lesi simo sokuthi athola imali ebese ibhubhudla, mhlambe futhi angasithinta lowo muntu, sikwazi ukuba naye la ohlelweni, akasichazele ukuthi yini eyenza ukuthi ethe seyithola imali engaka bese ivela iphela ngokukhulu ukusheshsha. Ngalokho siyofunda thina singakayitholi imali ukuthi sikuvika kanjani lokho, njoba siyayisenza nje sikhuluma ngeindaba zasejele, siyikhuluma kubantu abangakaboshwa begcine bengaboshwanga. Uma nje khona ongathi yena engeza ezosho ukuthi wayenayo imali wayithola kanje iningi kodwa yaphela, cabanga ukuthi khona singakufunda lapho. Siyabonga kakhulu.